Sanibonani-ke bazalwane emakhaya. Nikhuluma noThandazo Mtuma, umbulazi ngokuqhamuka ngiseJuzi eSoweto. Namhlanje-ke sizoxoxa ngomqondo womuntu. Ukuthi umqondo womuntu unamandla kangakanani phezu kwesimo somqondo nesomzimba wakho nesokuphila kwakho kukonke. Umqondo uyinto very powerful eke yaba khona emzimbeni womuntu, ngoba umqondo wakho uma ungasebenzi kahle umzimba wakho uyagula. Ukubone nje umuntu noma ene-stress simbambile, ushintsha ngisho i-complexion abe mnyama aqhunqe. Omunye ehle nasemzimbeni, amandla wesimo somqondo. Manje namhlanje ngizothanda ukuthi sikhulume ngokuthi sizikhulula kanjani ey'ntweni ezisibophile. Sibuye sikhumbule ukuthi kukhona lo moya osidlala umqondo, amadimoni asidlala umqondo, amadimoni. Kukhona lesi simo salabantu engiqonde ukuxoxa ngabo kakhulukazi, abahlala bakhuluma ngobuthakathi mihla le. Ithi kungenzeka nje into angayiqondisisi encane empilweni yakhe, umqondo wakhe ugijima uyomtshela ukuthi uthakathiwe. Lo muntu uma engakhutshwa yilitshe imkhube kabuhlungu, usecabanga ukuthi ubekelwe. Lo muntu mengayofuna umsebenzi bethatha abanye yena asale, usecabanga ukuthi uvaliwe. Lo muntu into meyikhulekela ingafiki ucabanga ukuthi uboshiwe. Umqondo loyo. Lento ngoba wena uyayikhanda ngengqondo yakho izoba kanjalo. Umqondo unamandla phezu kwesimo somqondo, phezu kwesimo somzimba, ekuphileni kukonke. Izokwenzeka lento ngoba yini? Uyibeke emqondweni wakho. Umqondo wakho yonke into ukutshela ukuthi yonke into yenzi imoshwa ubuthakathi. Ngizothanda ukuthi abantu bekhululeke emiqondweni, bewukhulule umqondo wakho. Isimo sengqondo yomuntu yenziwe ibe yintsha, yenziwe imiqondo, uwenze wena umqondo wakho ukuthi ucabange ngenye indlela. Ngoba lento njengoba uyikhanda ngengqondo izophila. Ifana nokuthi ucabange into kakhulu emini, walala uzoyiphupha, izoba njalo bese kuba ngathi khona. Manje abantu ngeke baze bakhululeke ey'bophweni, ey'qalekisweni, ekuthakathweni uma umqondo wabo ungakhululekanga. Uzohamba abantu ubashintshe uze uyovinjwa ulwandle, kanti uboshwe umqondo wakho. Siyavuma ukuthi ubuthakathi bukhona. Siyavuma ukuthi iy'bopho yikhona, siyavuma ukuthi uSathane ukhona, uyayiphazamisa kakhulu iy'mpilo zethu. Kodwa musa ukuthi yonke into wena wenziwe. Yonke into awukwazi ukustadisha wena. Mawustadisha ikhanda lakho liba buhlungu. Uyeke isikolo ngoba wena mawuthi uyastadisha ikhanda lakho liba buhlungu. Uyekele ukuba nomuzi ngoba umqondo wakho ukutshela ukuthi abantu besifazane baphatha imithi, abantu besilisa baphatha imithi. Uyekele ukuqhubeka ngempilo yakho, iy'hlobo zakho. Siyavuma ukuthi ekuphileni kunjalo, iy'bopho yikhona, ubumnyama bukhona, uSathane ukhona wenza zonke izinto. Kodwa masingavumi ukuthi asidlale umqondo. Ngifuna ukuveza ukuthi kunabantu abangalapheki, hhayi ngoba bangalapheki. Abelaphi basuke bebalaphile. Kodwa lo muntu ngoba
umqondo wakhe uhlele ekuthanini usathathwa namanje nje uzibani bani ngeke ukhululeke kuloko kugangelwa. Uzodinga-ke wena ukuthi uma ufika kumelaphi, number 1, ukhulule umqondo wakho. Uzitshele ukuthi mekuthandazwa la, nomthandazo uyakhuphuka, uya kuJehova uNkulunkulu, uyosebenza. Kusenhlizweni, inhliziyo yakho leyo, khulule ingqondo yakho. Konke lokho okuthathayo osetshenzwa ngakho, vuma kuwe. Kodwa la ngikhuluma nabantu abasebenza ngokweqiniso. Angikhulumi ngezigebengu ezenza ngathi zilapha abantu kanti zenzela ukuthi abantu babuye. Angikhulumi ngalezo zigebengu mina. Angikhulumi ngezigebengu ezenza ngathi izinto ziyayenza, zigijimela ukuthi zithole umnikelo uma ziqeda zingawenzi umsebenzi. Ngikhuluma ngabantu abazaziyo, abafe endleleni yabo kamoya ukuthi makathi ulapha umuntu, lapha umuntu. Ngikhuluma ngalabo bantu. Noma-ke sowufikile kumuntu olapha ngokweqiniso, osebenzayo, olimelayo iqiniso lakhe, kodwa wena skuli, uma ingqondo yakho ibuphekile, ngeke ulapheke. Ngoba uma uzitshela ukuthi lo mkhuleko, njengoba kukhulekwa, laba bantu abamosha impilo yakho basaqhubeka bayimosha futhi banamandla, nomkhuleko ngeke ukusize. Khona izinto ekufanele ukuthi uyihlukanise. Khona izinto ezifuna ukuthi ungakhuleki ubaleke. Khona izinto ezingafuni ukuthi ukhuleke ukhulume, ube nethemba, ube nenkani. Ukhulume nesimo ukuthi intando yomuntu ngeke iyenzeka, ngisiye mina owomuntu. Lowo muntu loyo kumnandi kanjani ukuphazana naye, ngoba izinto masisha zisheshe zenzeke, zikhululeke, ziqhaqheke izinto. Umqondo wakho uzokukhandela izinto ezingekho, uzokulandela izigebengu, ukulandela abathakayo, abangeke bangazange babe khona. Ukhande isithombe umqondo wakho, umise impilo yakho umqondo wakho, nokusizayo azakhathala athi hayi mina ngisazi, awuyobheka kwenye indawo. Abalaphi bayasebenza, abalaphi bayalapha. Mara wena ngoba uyilento yiyo, uzitshela ukuthi lo muntu akakulaphanga, dlulele phambili, dlulele komunye, ekugcineni bese uthi abakwazi ukulapha, ningababunji begqoka amabhayi namaduku. Ayikho into abayenzayo, aza aphasisa amandla kaSathane umuntu, athi into kulula mayingena, makumele iphume inzima. Asibuyeleni ezwini-ke manje. Khona indoda okwakuthiwa uDavide eyalahlelwa emphandini wengonyama. Lithi iBhayibheli amabhubesi avaleka imilomo. Sokhuluma nomuntu oboshwe izinto zasekhaya kubo, hayi ngokwesiko, hayi ngokuthi akenzelwanga izinto zakhe, ngokuthi kukhona abadlala kabi ngomuthi la. Kukhona abakuhlelele, bakuvalela yonke indlela ekhaya. Uzoyaphi mawusekhaya? Ngoba noma ungahamba uyohlala phesheya kolwandle, uthi ubalekela lobumnyama obuqhamuka emndenini, lezifungo, konke ungakubala ububi obenziwa umuntu onenhliziyo yakhe embi ekwenzela wena. Noma ungahamba uye phesheya ubaleke, kodwa ngoba lo muntu umndeni, kuba lula ukuthi akuthole through igazi. Igazi lakho ligijima emthanjeni yakhe. Kuba lula ukuthi akuthole through abadala bala ekhaya abangasekho emhlabeni. Angithi wena isihlobo sakhe.
uyabona ukuthi usemphandweni weNgonyama. Usuhambile physically ungasekho, kodwa ngokomoya uyakwazi ukukuthola. Thola ngamagama, biza igama lakho, biza isibongo, bize, shone nasemathuneni enze konke, sike saxoxa futhi lokho. Angifuni ukuthi sikuphinda phinde. Kodwa mina ngithi umqondo wakho uma uzofika ulezwi engikhuluma ngalo ukuthi ingane uDavid wahlala phakathi kwamabhubesi, ahluleka ukumudla, waze wakhishwa emphandweni weNgonyama. Laba babemphosile emphandweni weNgonyama, bona itheme sekuyi-10 yabo yokuphoswa. iBhayibheli liveza ukuthi amabhubesi akhamisa bengakafiki naphansi, beseza bephosiwe abaqeda. Manje-ke nawe-ke uma ubona ukuthi uboshwe ngaleyo ndlela umndeni, nawe awukufane noDavide, umkhuleko wakho bese uyashintsha ukuthi uNkulunkulu Jehova, ngiphakathi kwamabhubesi, ngisemphandweni weNgonyama, akukho ukuthi ngingaphuma, akukho ukuthi ngingacaca ngize ngifike phezulu ngilahlelwe ezansi. Wena kuphela umlindi wami nomsizi wami ngalesi sikhathi. Vala lemlomo yamabhubesi engihlezi nayo ukuze kubonakale ubukhulu bakho. Umkhuleko wakho njalo lo. Khuleke, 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 ukhuleke. Uhleli phakathi kwalabantu baze bamangala ukuthi lo muntu wenza ngani. Wenza ngani lo muntu? Sisabathe sibeka ama-trap, awamtraphi. Sisabathe siyamemeza, akasabeli. Uleke eqhubekile. Ngani? Qale walungisa umqondo wakho, wasulandelisa ngokukholwa enhlizweni yakho. Uma umqondo wakho ukutshela ukuthi lezi zinto engizizwa zishiwo abantu bakamoya ukuthi mina ngiboshiwe, kodwa mina ngithi ngelika Kristu Jesu igama ngikhululekile. Uyazi ukuthi wenzela abelaphi abakusizayo umsebenzi ubelula. Ithi konke nalokho abakunika kona, abakuphathisa khona ukuthi hamba uyokusebenzisa, wenza umsebenzi ubelula, izinto zenzeke lula. Manje phela umqondo uyisitha somuntu, uyisitha somuntu. Yazi khona umuntu ukuthi mawukhuleka naye, nikhuleka mhlawumbe uyimentor, uyamkhulekisa, umsamkhombisa indlela, ebone kahle ukuthi mawungekho wena mentor umthandazo awusebenzi. Akulinde noma ngabe bokuphi, akulinde abesakutshela ukuthi ngizocela ungikhulekelele la amanzi. Sisibonelo ngamanzi, whatever thing yomoya elikhulekelo ulinde wena. Lo muntu unezulu lakhe elithi yena, lo muntu unamadolo wakhe, uphiwa amandla. uNkulunkulu masigijime ngalamandla afakwe emathanjeni ethu. Uyazinyeza yena ewumthandazi, azinyeze umuntu athi ngilinde umama noma ubaba, ingathi umama wakhe kamoya noma ubaba wakhe kamoya unezulu. Yabona umqondo ukwenza ukuthi wena yena lo muntu walomqondo angazithembi nasekuthandaziseni kwakhe nasekuthandazeni kwakhe akuphiwe, angazithembi, angathembi ngisho ezolapha umuntu ukuthi lo muntu uzophila. Umqondo ke loyo umtshela ukuthi usesewumthandazo omncane. Yeni bantu, wonjani umthandazo omncane nomthandazo omkhulu? Umthandazo umuntu, umthandazo uyalingana. Kuya ngokuthi wena ufake i-effort kangakanani. Phela nje. Qaphelani umqondo. Ungakutshela umqondo ukuthi mose uyi-1 esigodlweni ingekho imento yakho. Labantu ngeke baphila. Azaqhaqhazela umthandazo engathi akaze athandaza empilweni yakhe. Umqondo loyo. Umtshele ukuthi umthandazo omncane. Manje
Abantu mabakhulule umqondo wabo, ngoba umqondo wakho mawulibele uwubophile uzohamba uphelelwe yimali. Khona umuntu oke wathi kimi uhamba izinyanga edlulile ku5 dala ngihamba ngikhipha imali angizange ngiphile. Angikholwa mina ukuthi kubo bonke labantu odlule kubo, yebo siyavuma igebengu ikhona, kodwa hayi ukuthi wonke umuntu isigebengu. Ufuna ukungitshela ukuthi kulabantu abangaka akekho noyi1 ofike wayenza umehluko? Uyayibona umqondo ukuthi unjani? Ukutshela ukuthi labantu laba bonke abakwazanga ukukulapha. Kwahluleka wazi kwahluleka uNkulunkulu kuwo. Kanti uboshwe ngani? Lengaka engaqhaqheki uboshwe ngani? Ngoba wena ukuthi into uyiqhaqhe njengomthandazi awudingi into eziningi kakhulu. Udinga ithemba 1, 2 udinga ukukhulula umqondo, 3 udinga umkhuleko, amazwi aphilisayo emkhulekweni, ekuzitsheleni. Uyazitshela uma uwumuntu ofuna isibusiso esithize, usikhanda ngengqondo. Ingqondo inamandla, usikhanda ngengqondo usibone ukuthi nasi sesikhona lesibusiso, singakafiki physical usibone, kodwa usikhande ngokomqondo, usikhande ngokomoya, bese siyafika lesibusiso. Ubani ohambe phambili? Amandla womqondo, kwalandela ukukholwa okusenhlizweni. Yasiyafika, sasiyafika isibusiso, yasiyafika lento ekudala uzicelela yona. Bese bathi wenze ngani? Sihlale sisho la ukuthi amandla asemlonyeni wakho. Namhlanje sikhuluma ngamandla asemqondweni wakho azokusebenzela. Qhubeke njalo ngomqondo onjani? Opositive. Uzobona nalabo abakuphonsayo abenza zonke izinto ukuthi nje ngoba abantu usathana akakhathali. Abantu abagangayo abakhathali, abalali. Wena uyakhathala uphumule ngelinye ilanga, bona abakhathali. Ukube bekuya ngami bengizothi bebeyoze bakhathale. Manje ngizothi bayoze bayivume inkosi oyikhonzayo ukuthi ikhona, iyaphila.